abantu bayagula, people are sick la ngaphandle South Africa. Sanibekele la ngane zakwethu vele umduduzi ngamkhwanazi sinibekele engosini yethu entsha ethi abantu bayagula, people are sick. Ingosi-ke le yethu la khona esiyakhele abantu ababhekene nezifo ngokwehlukahlukana kwazo abade besithinta saze sabona ukuthi no, ukuze singalokhu siphayela lapha ndawonye iy'nkinga ngokwehlukana kwazo okungcono sibavulele eyabo ingozi la khona esizokwazi ukuthi sibe kanye nabo khona-ke sibanike isikhathi esanele sabo bebodwa ngokwehlukana kwabo ngokuvela kwabo ngey'nkinga ababhekene nazo. So-ke namhlanje kunomfethu-ke siqale last year ngithi communicator noma ngasakhumbula inyanga kodwa toward end of last year. So-ke ngoba ukuthi ube kude-ke uze kwafika ukuthi akasondele ngapha eThekwini, ngamcela ukuthi no akaboleke imali sizomrefanda ukuthi akwazi ukubuyela emumva. Umfethu-ke kunesifo esimphethe, uzosichaza ukuthi kuqale kanjani nokuthi kuyini, nani-ke nizozibonela futhi ma-South African ukuthi inkinga enjani abhekene nayo. Mntakababa ngiyakubingelela mfethu. Yebo, Kunjani nkosami? ngiyaphila baba, ngezwa wena. Siyaphila, bangibiza ukuthi ngumduduzi abasekhaya. Mina bangibiza uSipho Sibongo Majolo. Kephi Majolo? Ngwamajolo eNkandla. Oh, eNkandla? Yebo. Mahlatha Mnyama? Yebo. Kephi neNkandla? eVumatlamvu. Oh, iyona iphi-ke le ile ungena ngakozuma noma ungena ngaseMelmode? Nangapha kwaZuma futhi uyakwazi ukuphuma khona ushone khona. Okay. Udlule khona lapho ubuchaza khona emahlathini. NaseMelmode futhi uyakwazi futhi ukungena khona uqhamuka. Okay. Bafo kwenzakalani mfethu mntaba? Mangathi ngiqala phansi ngiyachaza. 2022 ngifunda umatric. Ngangenayo le nto le. Then ngaqeda ngabhala nje kahle ngaqeda. Then kwaqala 2023. Nakhona futhi waqala nje ngi-right. Then kwase kuthi sekuba nawo ngabo July. Ngase ngumuntu ohambayo osuka ekhaya naye ozama amatoho eGoli ngoba nga-apply eGolini kwanga reply kwangaphendula. Ngase ngithi angihambe ngiyozama amatoho ngoba khona wayesethe angiyo ngize khona eGoli. Okay, kwase kusela about iviki. Mangithi ngiyageza ngizwa sekunento la emhlanje. Same time ngisuke la endlini ngihambe ngiyotshengisa ugogo ngoba ngihlala nogogo ekhaya. Ngihambe ngiyotshengisa ugogo. Ethi ugogo yini imile ngini nama ngazi ngibona ngoba sengigeza. Ethi hayi ake sibize nabanye abala ekhaya noma sifonela abaseThekwini o-aunty kanje sibatshengise ukuthi unenkinga kanje. Imile ingakanani into enjani? Imile ngiyibone nje mina isiqhubu kwento encane nje. Into mhlambe ikangaka ngoba ngimisile nje ngesandla. Mana mfethu. Emzimbeni kuwena? Yebo. Ubungayizwa nisonke lesikhathi noma yavela imile akasikhathi esodwa nje? Hayi. Yabo mangathi ngiyachaza bengingayizwa baba. Mawulele Bengilala nje ngingamnandi ngingezwa lutho. Yeah. And then the time icool ilapho experience khona ubuhlungu. Kwase kuthiwa ngeke ukwazi ukuhamba iye lapho ubuya khona uthi uyozama amatoho ngoba akekho umuntu ozokugada leya onalo ekhaya uyohlala nje endlini. Ngcono uhlala ekhaya sikubheke thina yabo sikathendisa izibhedlela sibuye sihambe nabantu bezulu. Okay, ngabahamba abantu bezulu bachaza ngendlela abachaza ngayo nabo. Ngase ke ngihamba ibhedlela. Ngihamba ibhedlela ngahamba eNgwelezane kwawukuthi balokhu betha ngibuyele ekhaya bengibuye ngedate ethize base bengithatha ku-aunty la eThekwini. Bathi woza ngapha eThekwini mhlawumbe izinto zakho izoshesha. Ngeza la eThekwini nga-attend isibhedlela eKings George ngasa-attenda sangishiftela ngapha eEdington. And then ngekathi ngize ngibhalela ngabhalela sengisenkandla. Mangibhala sengisenkandla nakhona nga-advise o-aunty la eThekwini. Bathi awubhalele kulolu hlelo lolu kodwa inamba siyithola kodwa na ubuye ubheke online. Ngayibheka inamba ngaze ayithola ngoba ngize kubhalela kwaThabo. Ngase ngisenkandla sengibuyelile enkandla ngoba kahle kahle lento le angisakwazi ukwenza lutho njengamanje
makuphathelene nento ezongigobisa nje angisakwazi ukuyenza. Nanokuthi ebusuku nje inhlungu nje ngibulawa inhlungu. Bathi odokotela yini lekuphethe noma abantu besiZulu-ke mhlawumbe makodwa nabahamba Abantu bezulu mabechaza bathi into yasemndenini, umndeni wasekhaya komama nasekhaya kobaba. Mina ngihlala ekhaya kobaba esikhundleni sengabe ngihlala ekhaya komama, ngesizathu sokuthi nami isizathu engasithola angisho ukuthi kuyinto ekhona, kodwa isizathu ebangitshela sona ukuthi yini ngikhulele ekhaya kobaba. Bathi ngadedwa umama wase-Greater lezo ndawo babengideda, then umama kuthiwa wangishiya nje esigangeni. Mangishiya esigangeni then ngithathwe ubaba ebuye nami eze ngapha. Manje mabesho kuthiwa bayalwa idalwa abangasekho bayalwa. Uyakwazi ekhaya koma wakho? Yebo ngiyazi. Uphi nomama? Ukhona nawe mama. Uthi uyakushaya nesigangeni mambuza? Ngambuza umama wavele nje wavele nje wakhala wathi leyo nto akayazi, abasekhaya bamqambela amanga ngoba befuna ukuba bahle bona. Bese bependa yena, yabo. Pho uma kuthi into yomndeni mfethu abayilungisi ngani mhlawumbe phela bayakubona phela manje ingane sinansi siyagula. Uma khona ufuna kwenziwe mhlawumbe emsamo. Iyona into engaze ngithole ngoba kwakuthiwa angihambe ngifike ngilale ekhaya. Ngifike ngilale ekhaya. Kodwa umehlo ungabibekho kuthiwa nje fanele ngilale yagogo until kuze kusekuseni. Ngalala ekhaya komama kwangaba nenkinga, ngavuka ekuseni futhi kwasho ukuthi khona la ngibambe khona enkandla emsebenzini sengiyafuneka. Ngibuyele emsebenzini bethi hayi angihlali ngithi ukulinda mhlambe kuzoba khona umehluko. Umehluko still awubonakali. Umama sengiyamtshela ngithi mama bekuthiwa vele ngoba ngize lapha ekhaya kuzoba nomehluko kulento le engilile. Uma ethi ngomehluko awukho angazi kwenzakalani ngoba mayichaza naye uthi naye ekhaya kobaba wakhe akayena kahlahle wakhona akalokhu njani izinto zakhe ayiqediwe. Manje ucabanga ukuthi shuthi mina fanele ngiyobhilonga ekhaya koma wakhe futhi naye. Okay. Ngokwakho lento ekuphethe wena uthini? Into yesilungu noma into yesiZulu? Yabo ngicabanga kwami ngicabanga ukuthi yebo ngaba into yesiZulu kodwa amandla ukuthi futhi sithi siyayilapha sinawo. Manje nayilapha nilaphe kanjani? Umuntu abantu besiZulu ngabahamba yabo behambe bengiphuzisa imbiza bethi izokwehla, bengicaba bengifaka izinto bethi izokwehla. Hayi kaze yehle kodwa. Esibhedlela abantu babona nesibhedlela wona. Esibhedlela bathi lampu. Bathi kumele yenziwe njani? Bathi izolo bazoyihlinza nje bekhiphe lento phakathi, bathi phakathi khona amafutha. Njengamanje nje ngoba ngikhona la la eThekwini esibhedlela ngisalinda ikhole eqhamuka kudokotela. Ngahamba esibhedlela udokotela wathi uzongibhukhela eAlbert ngoba ngafika last year ngihamba ngize ngenkandla. Ngafika la udokotela engamthola wangibhukhela. Mabengibhukhela eAlbert bathi idate engingakwazi ukufika ngayo 23 October kulonyaka. Okay. Manje maqala lonyaka inhlungu ngiyazizwa ukuthi ayiziyangiqinisa and udokotela wayethe mazingiqinisa ngobuya. Okay. Ngibhalela uAnti la eThekwini ngisho ukuthi Anti lento le siyenza njengobudokotela wayeshiya siyangiqinisa ngisakwazi ukulala ebusuku. Ngilala nje lo 2 hours loyo ngiphaphama enhlungu. Wathi uAnti okay masunemali buya uze eThekwini. Sobuyela kudokotela sisho ukuthi hayi kanje. Naye impela sabuyela. Udokotela wathi uzongifunela idate ethe ukusondela kodwa akangithembisa ukuthi ngayiphi inyanga.
kodwa izosondela namanje ikhola ngayithola kodwa ugcine esibhedlela wathi usagcwalisa amafomu abamsendele wona eAlbert, then mase wabuyisela emuva amafomu bazobe sebebona ukuthi idate ezosondela kuzoba yiphi ngoba since kuzube manje nje angakalitholi ucingo. Abangani bakho mhlawumbe nabanye izingane mhlawumbe nazo izingane Hayi lutho ngakamnandi. abangani mhlawumbe banjani mhlawumbe ngesimo obhekene naso Abangani mhlawumbe noma nothandiweyo bakhe uma mhlawumbe nawo umuntu basayisupport sakhona uma kuyabathusa nabaqhela na isupport banayo. okay siyabonga. Yebo ngoba wonke umuntu la bengisebenza khona bebenginika ngisho imali bethi angihambe ngibuyele esibhedlela eThekwini. Yeah. Njengoba nje namanje mangikhuluma nabo ngisendlini bayasho ukuthi khulileka hlala lapho uzosizakala. Wena usho into oyifunayo thina sizokwazi ukubeseka. Okay. Ngoba sesifuna nawe udlule kulento le ufane nezinye izingane. Ngicela ucele mfethu la kweSouth Africa ngaphambi kokuthi nje sibakhombise ukuthi yini le kuphethe. Ngicela ucele mfethu usizo. Badla usizo engifuna ukucela baba. Khuluma nawe. Ngibingelele kubabukeli nabantu abayibukayo ishow yethu leli. Bengicela abantu abangakwazi bengilekelele ngoba njengamanje into eshodayo ukuthi ngisizakale. Ngishoda ukuya emshinini MRI and amandla ukuthi sithi mhlambe siya private doctors now. Manje bengicela ongakwazi ukuthi mhlambe belekelele ngisacela ningilekelele. Yabo. Okay, bafuna number yakho yocingo bangakuthola laphi? Inamba yami yocingo ethi 076 538 557. Iphinde futhi 076 538 557. Okay, siyabonga. Ngicela bafo bakhombise ukuthi yini le kuphethe, yabo. Ukuze babone abantu ukuthi usizo silicelayo olwani olesifo esikanjani. South Africa uyazi ukuthi imile lento imqale ngo2020 2020 bani 2023 njengoba nibona ke nje isimo esiphethe umfowethu yonke leminyaka ubengenayo lento Bengenayo. kuyalaleka ngomhlanje manje Akulaleki. asaleka ngomhlanje Yeah. injani ibhlungu lento Bekuhlungu ngoba mangifuna ukulala ngomhlanje ngibona ukuthi engathi ukulala ngesisi noma uhlangothi ngithatha lemicamelo lemkhulu le ngibeke la zibalance ngize ngikwazi ukubhalansa ngithi ithambile ne uma ithambile ngikwazi ukuthi noma ngibuza ohlungu so ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngishintshe inhlangothi ngoba bangilela ngohlangothi isikhathi eside nalona liyakhathala ngoba lento le iwelele nangapha. injani iyathokozela eyamanzi injani lento Ayitokoze ithanda ukuqina. Bese uma ugeza ithawula lisafika emhlanje Ithawula mangigeza ngiyaliphosa nje la ngikwazi ukubamba lapha ezansi igcina khona ukuhlala la. Okay. Yeah. Ngoba ngigeza nala nje bese ngiphosa la phezulu. Okay. Yeah. No, ayikulungile mntaka. South Africa niyalibona usizo la mfethu alicela usizo ngalo. Njengoba sisho ke nje ingosi yethu ethi abantu bayagula. People are sick. Siyacela ku South Africa lilekelele kulokho eningasiza ngakho ukuthi umfethu akwazi ukuthi alekeleleke asizakale kulesi sifo esimphethe esingazi ukuthi ini bathi ke odokotela bathi lumps. Siyacela ke futhi kufuneka liyohlinzwa ngoba kuthiwa kunamafutha ngaphakathi ngokusho kodwa sinosiyabonga mfethu nosongaqoqa uhlale phansi.
No, South Africa njengoba bengisabeka nje ukuthi-ke isona-ke isimo esibhekene nomfowethu lesi. Siyacela-ke kungaba nosizo nakulaba abangathinteka bakwazi ukuthi-ke bavele alekeleke umfowethu uma ukuthi mhlawumbe uma ukuthi kukhona-ke abangaba namandla nolwazi mhlawumbe ukuthi isifo esikanje silapheka kanjani. Siyobonga kakhulu ngani zakuthi siyobonga kakhulu. Siyazibongela nje kakhulu nakubona abasapothayo nakule ngosi yethu-ke sithemba ukuthi vele abantu bazosapotha ngokomsebenzi esiwenzayo ngoba sivezela abantu izinto ezikhona eziphilayo ukuthi abantu baxakekile ngaphandle badinga usizo. Mntakababa kwelokuvala nje mfethu sesizovala lingathini lakho? Lokuvala ngasho ukuthi mangathiwa usizo ngiyalithola ngingakujabulela ngoba isifiso sami enginaso nginesifiso sokuthi ngikwazi ukuthi ngibuyele esikoleni ngifike ngilungise izifundo. Mangilungisa izifundo then bese ngithola le symbol engifuna ukuyithola. Yebo. Then bese ngikwazi ukuthi ngibuyele evarsity. Yebo evarsity ngalokho enginakho ngangena. Ngoba khona nengane bethi izolo ithi izongi-applyela mahhala angilethe into zami. Ngathi angikwazi ukuthi ngithi cela ungi-applyela ngoba njengamanje isimo engikuso ngizogcina ngiphazamiseke ukuthola ukuthi isikhathi ama-exam mina ngikwazi ukuba sesikhathini sama-exam ngisesibhedlela. Ngathi ngicela ukuthi ngcono ungi-applyele ngonyaka ozayo ngcono noma ngo-second semester. Okay. Yebo. Asithembe ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo ngaleso sikhathi se-second semester uyobe usukwazi mhlawumbe ukuthi asimthole umuntu ongakwazi ukuthi alekeleke simubheke naso. Nami ngithemba njalo. Ugibele ngamalini mfethu ukuze nathi bese uma lona ngathi iboleke? Ku-20 rand ukusuka kwaMashozala. Okay. Ama-taxi vele alapha ngithi? Yebo futhi ngibona. Lapha ngithi Mashurenke? Ya kwaMashurenke. Yikho bengithe nje mfethu ngicela ukuthi uboleke imali sikwazi ukuthi lesilokhu siphambana nawe. Yebo. Singazi nathi ukuthi sizothini. Thina-ke mfethu-ke sithwele usizo labantu nje la. Wathweleni ngicela mfethu ugibele la uthole nento yokuphuza mntababa. Ngiyabonga baba. Yebo. Sithembayo ukuthi uNkulunkulu uzolenza icebo akaze asiyekelele phansi. Akaze asiyekelele nanini. Siyathemba ukuthi bazovela bazokwazi ukuthi balekelele mfethu edabeni lwakho. Nami ngiyethemba. No, siyabonga mntababa. South Africa siyabonga kanza kwethu siyabonga. Nawe-ke lapha ekhaya mhlawumbe unesifo ofisa ukuthi uzosiveza la kuthina ukuthi ucela usizo sicela usizo kubantu South Africa nakodokotela nakubalaphi bendabuko. Ingozi nansi ingeyeni. Ngiyicreate-ile nini ukuthi kube yini nifuna nisebenzise ukuthi nize-ke nikwazi ukuzozikhayela la kubantu abangakwazi ukuthi basize balule nesandla nikwazi ukuthi nilekeleleke. Ingosi yethu ethi abantu bayagula. People are sick. Siyacela-ke usizo. Siyazindlala, siyathobela. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.